Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubekwa ukuthi balahle phansi amathuluzi othisha basehluhluwe enyakatho neKwaZulu Natal babeka phansi oshoki namapeni bashiya basebelibangise bangizwe resource center beyofuna imali kuhulumeni njengoba bekhala ukuthi uhulumeni akayifakile imali njengoba izingane zibhala nje akusebenzeki. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwedemete igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Motanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Abadube balahla phansi amathuluzi othisha basehluhluwe enyakatho neKwaZulu Natal bashiya phansi oshoki namapeni belibangise ebangizwe education center lapho beyofuna khona imali kuhulumeni. Bakhala ngokuthi akusebenzeki izitiza zokusebenza njengoba abafundi bebhala azikho esikoleni. Uhulumeni akayifakile imali yokuthenga izitiza. Othisha omkhulu sebekhathele ukukhipha imali yabo yokondla izingane zabo bese bekwazi ukusiza izingane. Bathi sekuphele isikhathi esingangonyaka uhulumeni engafuni ukufaka imali esikoleni. Bakhala ngokuthi njengoba ingane seyiqala ivivinyo zaphakathi nonyaka kunzima kakhulu njengoba benganazo izinsiza zokulekelela izingane ukuthi zibhale. Bakhethe ukushiya phansi amathuluzi babe sebelibangisa ebangizwe resource center ukuze beyokhala izikhalazo zabo. Masihlabela phambili nasejozini kanjalo njengoba othisha bebeke phansi amathuluzi esikoleni ezahlukahlukene abafundi baqoke ukungena emgwaqeni bayigcoba bathi bafuna ukubhala bona ngeke behlale bengabhali befundele imahala. Bagcwale izitalada abafundi basejozini namaphethelo bekhala ngokuthi bafuna ukubhala. Othisha ababuye bona bafuna ukubhala bayizwa le ekhalwa ngothisha. Bafethu ke abantu baphendwa ukuphawula okahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana ngalo loludaba. Ubheka inkosi Hlayisa uthe freedom is coming tomorrow. uZulu umntwana uthe lokho ngishilo uhulumeni wethu uyehluleka kakhulu. Ubongi Mthetho uthe amandla lapho khuphukani bothisha. uSihle Mbulazi uthe ANC ayi iphambene futhi neANC nothisha nabo abavotele ANC abayeke phansi lento njengoba iSouth Africa yethu iyafa. Ukhanyile uthe iSouth Africa isifana neZimbabwe iphi imali kuzikhungo zikahulumeni kubheda yonke into kwaze kwanzima ezweni lethu. Ramaphosa kwenzakalani ngaphansi ngobuholi bakhe? Uthula uthini akakhiphe abantu abamenzela phansi ezitweni kuqashwe abasebenza abazokwenza wona umsebenzi. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho khona lapha kuyi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentatheli ka YouTube sengayideda indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.